Nkosi yami siyabonga kwazi lenyanga yeshumi sibonga kakhulu enikwenze kuthina sisho salapheka nasemphefumulweni ubufile sicela ukuthi ningaphezi nikwenze nakwabanye abasesimeni esifana nesethu sithi uNkulunkulu azabe anandisele alinika uthando olungapheliyo oluyingadlangadla olungangolwandla ngoba ngidele isikhathi senu nazofika kulezi intaba zaseStenga nisuke ekudeni emakhayeni akude kodwa nazohlanganyela nathi ukuzokhalisana nathi kulolu sizi esikulona siyabonga kakhulu babukele emakhaya inkulu into eyenziwe ulwazi nobaba uMazibuko siyabonga Ngithanda ukubonga kakhulu kumkhulu uManzezulu nobhutikwazi Ntsele ngibonge nangesipho abasifikele naso besingasilindele siyabonga kakhulu inhliziyo yami iyajabula kakhulu emva komsebenzi esesiwenzile ngezwe umthwalo usuke emahlombe lobungiphethe ngibonga kakhulu mina sengikhulumile bakwethu ukuthi ngikhuluma ngingashuthwa kodwa indaba zami sengiyikhulumile seziningi sihambile ke babukeli sasafika noma sengizokala sengirepeata njalo ukuthi i-dividend ehlukile le sambile safika eStenga kwaKhumalo pheka udaba obelihlupha kakhulu ungakhona ukuthi mina ngibona ukugcina ngisazoba nje ingxenye kakhulu lomndeni kuze kuba ukuthi sifike ekugcineni le stage bekuyi stage sokuqala lapho khona kusukume khona umkhulu unyanga yeshumi ukuthi cha ngafisa ukungenelela alekelela lethe impilo ekhaya ukuse stage sokuqala kimi ngisazophinda ngibuye futhi kwezinye igaba sesibona mhlawumbe ukuthi sesihamba siphelela kuphi siyacela kubabukele emakhaya ukuthi besilekelele kakhulu ikakhulukazi ekutheni lo mndeni ukwazi ukuthola ikhaya ukwazi ukuthi ube ne shelter engcono kakhulu kwenye indawo futhi engcono ngaphezulu kwezimo eziningi ke mhlawumbe sikhulumile nizophinda futhi niyibone kwi podcast odabeni sikuxoxile ngeke ngisabuyela kakhulu emumva kuningi sikukhulumile kodwa nje impilo ayikho ngezimo zokuhlala noma ngenhlalo uma inhlalo ingekho ke impilo isuke ngakakhulu kondawo akukho ngabo engizokuchaza ngibonga nje kakhulu lensizwa yale eBackville yasebenzele eGoli iphinde futhi isebenzele eBackville enqume ukuthi losuku lanamhlanje akungasetshenzwa ngiyazi ukuthi kubhlungu kanjani nithi nibambula yini nilalile nithi nizofuna usizo maqede kuthiwa lo muntu odinga ukuthi anisize akekho uthatha uhamba siyaxolisa nje kakhulu ingoba namhlanje lokhu bekubaleka kakhulu ngicabanga ukuthi kusasa uyasebenza uyangena lapha siyakhala yebo ngiyabonga nje kakhulu asibonge nami ngibonga kakhulu ithuba engitholile bafowethu lensizo ukwazi ngicela abantu beyilandele kakhulu iyaphila futhi iphatha inene iqiniso ngicabanga ukuthi naku indawo zakhe enkuleni zakhe ngizazobona ukuthi lana asenzele ukubukwa asenzele iskesha ngoba ithula nje ukuthi usisi uzokukhipha kumniningwana nase ekhasini lakho ukwazi ukuthi usisi basizwa kanjani kunikelwa kanjani ukuthi bekwazi ukuthola leli khaya abazothola kodwa akubi kakhulu ngiyazi ukuthi nangabe nikhona ningababukeli into enkulu niyenze belula usisi sicabanga ukuthi uzokuthola ukusizakala simshiya upholile njengamanje ba happy la ekhaya sibona nabantwana bakhona wazi baningi kodwa bajabule Nkosi yami ba happy naba nogogo ba happy bajabule kakhulu siyabonga sesisebenzile oqala kusophathwani lo asazi uthu yosiphathelana kodwa isoleke sibuyile nabo ngeke sibalahle sizoma nabo kukuhle kukubi sizoba nabo nangabe impi khona sizoyilwa kodwa singakhumba abantu silwa nje ukuthi silapha bona thina nje kuphela uNkulunkulu enibusise siyabonga kakhulu sesihambe neBackville thina sesiyahlukana nokwazi Nkosi siyabonga kakhulu siyabonga ngizoku-adopta wena